Ubaba uNhleko uzothuna ngomgqibelo endlalangwenya esithethweni kwaNongoma inkonzo yomngcwabo wakhe izoqala ngehora leshumi kuseni kanti njengamanje ke sikhuluma ke noDokotela uKhehlelezi kanti ke simxhuma ngohlelo lweZoom. Dokotela uKhehlelezi sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lesikhombisa kusihlwa. Ngibingelela ababukeli bonke base South Africa. Bingelele nasezweni Natal nangaze indaba ezibhlungu esesitholile ubaba uMgiliji osesishile ngiphinde ngithi dudu okokuqala kumabutho wonke esazi ukuthi ubaba uMgiliji bewona awaholayo sithi dudu emndenini kakhulu nathi silahlekele nje ngendlela ubaba uMgiliji ashiye ngayo kubhlungu kakhulu ngoba ngicina ukukhuluma naye ngitshela ukuthi akaphilile ethi ebengibiza ngosibali sondela ungibone akukho right angazi ukuthi kwenzakalani ilokho engicina ukukhuluma naye. Sizwile nangomsebenzi omuhle osowenzile sizwile la emsakazweni ukuthi uyingxenye yabalungiselelo omngcwabo wokufihlwa kwalo leli qhawe likaZulu. Dr Khehlelezi Service sishilo sathi soyibophezela asibheke nzuzo asibheke lutho kodwa ngizokwenza njengoba ngalenza iqiniso kuyena esaphila namanje ngizoyenza sure ukuthi umngcwabo kusezingeni eliphezulu futhi sesikwenzile futhi manje siyalungiselela impela ukuthi ubaba naye la khona abe nokuphumula okuhle futhi ajabule abone ukuthi ngiyameseka njengoba ngamseka futhi ngisaphile futhi ngiyenza futhi nosho ukuthi nomndeni wakhe uyajabula oyobona ukuthi izinga lomngcwabo wakhe lisezingeni that is why Dr Khehlelezi Service ibambezele ayibophezela ukuthi sizothatha umngcwabo wakhe sibeke ezingeni phezulu. Dr Khehlelezi sibonge kakhulu ngesikhathi sakho sibonge kakhulu nangomsebenzi ohlezi uwezwa owenzayo sihlale sizwa ngomsebenzi yakhe emihle la emsakazweni sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. uNkulunkulu anibusise baba siyohlangana kaNongoma. Sibonga kakhulu.